emihle vuka. Ngikudolisa zamningoza. Uzangikholwa ukuthi ngempela silala emnyango. Yazi ma uthi unonya. Yazi ngeke usho ukuthi unamantombazane athiwa yingane. Vele nisilele sanjani samantombazane sodwa ebusuku. Mazi kodwa khathele mina uyena ufanele sithole iplani yokumxosha. Somxosha kanjani siya amantombazane sibawu-2 futhi sibancane futhi. Angazi nami kodwa fanele sisukumele-ke le nto lena. Sithole icebo nje lokumxosha. Aphi lapha? Khona lela ajabula. Yani na inkukhu. Bekunjani kulala eminyango? Ngiyawundazela manje ngikwazi ukukhuluma. Ngizona ukuthi ngitsini. Bese silalisela nje inyawo samantombazane. Benginipanisha. Angithi uyadelela wena nomlomo omkhulu. Kuba bekufikile izigebengu zasintshontsha. Anginendaba phela bezobe ifikile izintshintshile. Kanti ubuzosigadani. Izongigada ngithi manje ngila kunina ngizonicheck ukuthi nilale kahle yini eminyango ni-enjoyile. Uzosenzisa amawashini nokugada ingane yakho kuphela nje. Singayi ngisho nasesikoleni. Umsebenzi wami namantombazane nini? Cha. U-Olwethu yena. Hlanganapho Olwethu ngenalo. Uthatha umsebenzi wamantombazane. Akangene nje lapho Olwethu. Uya wena Thando. Wathula nje akusakhuluma ekseni. Uzokucula endlini. Okay ke. Ne-condition enginibekele yona manyelele endlini. Esikoleni ngizoya mangabe sengiqedile ukwenza iwashing. Imali enough for isonto bese ngiyabona ukuthi ngiya esikoleni. And then ingane yami nizoyigada mangihamba bomanje ngiyahamba ngendlela. Ngizogada ingane yami, niwash izitsha nikline nenze yonke into endlini. Ngizoklina la endlini nipheke nenze yonke into nenze sure ukuthi yonke into niyayenza. Ngiyangizwa? Ngiyazi usufuna ukuphendula wena. Uzoqhubeka ulale eminyango phela uma uthi angiphendula. Asihambeni sendlini. Phela ngizokuphekela iparish. Ngiyahamba manje. Angiyowenza ikhaya. Heko, mantombazane. Nilele. Emihle. Thando. Naze nabuza bona nasehotel. Ingane yami nilele seyodwa ngale nina uquqa ubuthongo la. Ukuthi kuyanetha niyenza amawashing ngisho silalani la. Ngiyabona sengimuhla kanjani. Ngibona wenza ikhanda ngemali yenu. Ingane yami le nilele seyodwa ngale na. Vukani. Vukani. Manje Olwethu yena. Uhlangana mina Olwethu. Olwethu akekho kababa wakhe. Ngeke azabuye nje namhlanje. Enzani sure ngiyaphuthuma ngilate. Igadi le yangane le amayivuka nenze sure ukuthi iyadla. Khona umngane uma ngilindile la egate-ini bese ngizolicheck. Yazi cishe ngabuya sengifelwe ingane ngidlala nini. Vukani la. Vukani. Isahamba. Benza ikhanda ngemali yethu. Ngeke masimqoshe manje. Yibo. Nami ngikhathele yena. Sesenze siqeda lapha niyowenza ikhanda ngemali yethu thina singathenganga impahla. And futhi sezincane iy'mpahla zethu. Yazi nje. Kumele simxoshe ngempela manje. Kumele sithole ukuthi ubani yena. Ukuthi sizokwazi umxosha ngoba manje sengaphezu kwamandla ethu.
Athi ngibuye isiphosto sihle siphosteni namhlanje ngaze ngabhoreka. It's not until you fall that you fly when your dreams come. Ngicabanga ukuthi ngizombamba no. Yebo, ngesikhathi sokudlala. That's why ngikhiphe umuthi nje ngibhorekile namanje. It's not until you fall that you. Okay, futhi nje ngiphinde ngibambe. Bafuna zayeke. Ngifuna ukwethu. Okay, ukwethu. Olwethu mntanami kunjani? Ngiyaphila sisi. Ngikhumbule. Hayi manje siqala ukubandake la manje ngingene ulanda ijezi ithando cha. Hayibo isicefe salo mashonisa angimazi namba mseyithathephi. Kade phela ngishintsha inamba. Hayi nami ngisola yena ukuthi uyena lo libe limnika inamba. Unesicefe into engicanga uyazi ukuthi lo mashonisa uyingozi kangakanani. Umuntu osokela ufuna ukubeka impilo zethu nje engcupheni. Hayi masifa sebesibulewe uyena ngoba phela mina inamba ngiyishintshile nawe uyishintshile. Shuthi uyena mntanami ngeke. Hayi uselebelebele saleke libele efona. Angisazi ukuthi nginte engizoyithini le. Cabanga nina nje no blue mayingasithola ukuthi silaphi. Hayi. Ngiphorekile ngeke ngize ngilibambe ngeke ngithole. Yalapho ngiyagaranta. Hayike. Ni right kodwa ngiyaphila lapho nonke. Ikungcono ave ngibhorekile mntanami. Hayi anginankinga. Okay, sure. Isicefe samashonisa nje. Yaze ithola imali yakhe. Uthando phela ngihlebele isigaxa. Hayibo emihle sithini manje sesigaxa. Cabanga ngizwile uOlwethu noma wakhe bekhuluma ngokuthi bakweleta umashonisa. Bakweleta umashonisa? Na and futhi ngizwile ukuthi bamsaba kakhulu. Uyingozi naye. Yibo bamsaba. Ingakho ke bezobalekela lana. Babaleka lo mashonisa. Yazi emihle nginecebo mina. Lithini? Yazi uma singalona
singatholi inamba yalo mashonisa efonini yama olwethu simfonele mase siyamtshela sizomtshela ukuthi oma olwethu bala ukuze sizobathatha bahambe mase sisala sodwa. Yazi nje sekuzoba mnandi sesisuka esikoleni. Hayi cha. Basobhalani wena? Uthi ngisheshe ngiqede ukuze ngizohambisa lona enginceda amandla. Hayi cha, sokuqala izitshanga zangibambe la mama. Singakhathali. Ya, mantombazane. Bazokani wamnandi usuphekile? Yebo. Uemehla? Ama-washing senwenzile? Yebo. Sengilona sengigezile ngangenzele ngiyana. Ngiyenzele inkosi? Oh, imali bayikhokhele? Yebo. Oh, 200 wanamhlanje? Oh, kwangcono ngoba vele ngizolanda imali. Hayi-ke mantombazane ngathi senihamba ngolayini yonke into sizoba right. Yazi ngicabangani? Ngani siphelelwa manamkeni. Ngaba ngiyanithuma manje ngiyanqonzela nihamba nodwa. Ngizoya mina wena kade ingane wena iqhubeka upheke la. Uyenzele incinci yazo? Alright, ngisahamba. Ngenzele-ke namhlanje. Uzophuma amanamkeni la. Umbukisi. Ngishiya ifoni. Sesengilahla ifoni. Manje zimazela phi mashonisa wakhona? Foni yami. Uthi useyaguga. Ya. Nihlanganiswe nefoni yami nini? Ningena phi efonini yami? Baze nangicika nase nanginyanyisa. Yabona-ke manje. Ngifuna u500 ngesonto. 500. 500. Basket about 10. Asaya esikoleni futhi. Ngeke nize niye esikoleni. Ngeke ngidlale nini. Bizo siphuca imali nakhona. Ikhandi lenza ngemali yethu. Amsele into lezo bonze ukatoba ingane yami. Mfethu wasiza. Yini sagcina nazi bese ngikhumbula khona nanento engifuna uku-advise kuyona simele emihle. Lo mfethu kade nginikhumbula manje inkinga yini. Nawe ngabona manje ukuthi akusaphumi nje futhi uma oletha akufuni lapha kini. Advise yani le usho ukhuluma ngayo manje. Phela uma oletha ufuna basket about 10. Basket bani manje about 10. Sibashaya senze 500 ngosuku. Kanjani manje lenzo sasaphi izandla zokuthi niwesho basket about 10? Khohlwa yabo basket indawo phela uma olethu sithola ukuthi ngoba ezohlala nathi nje ubalekile izikweleti. Hayibo, niyazi kanjani nina leyo nto baleke izikweleti kanjani futhi? Ngimzwela phela ikhuluma nolona no olethu efonini ngibazwile bekhuluma bese yena kade bebalekile sebe safe manje ngoba belana. Yazi mina kumele ngabe ngithathe inamba nibhale phansi encwadini zeni vele ngiyazi ayipequlula incwadi ayibheke bese niyamblackmaila ulo Ma olethu nimtshene umaka olethu ukuthi senzwile mayelana nomashonisa ukuthi yena ubalekela umashonisa lapho makhona bese nithi kanjena namhlanje kukuwena ukuthi uyayihambela noma thina sifonela umashonisa. Ni-ede phela nani kodwa musanibhalisa. right yazileyo amahle siyabonga ubungekho nje esihlala nenamba yalo mashonisa sihlale nalo ma olethu akhona. Yabo ningamfoneli phela kodwa umashonisa nimsabise nje ngayo umashonisa. Sisabamthanda ngathi samfonela. Ningenzi ngathi namfonela
nifike nimtshene ukuthi sesiyitholile inamba yamashonisa, sesiyazi konke ukuthi nina la nisuke khona nibalekela umashonisa. Lana-ke sizomfonela umashonisa meningafuni ukuthi simfonele umashonisa. Hambani in peace. Ngesinjaha yawo qinisile yazi angazi Finally sesizoya esikoleni. sihlala naye imoto. Nalanga lesikhathi. Anisebenzini? Sasebenza thina. Anisebenzi ngobani? Sikhathele ukondla wena nezingane zakho. Iyaphi-ke leyo nkulumo? Manithi nikhathele kondla mina nezingane zami. Kumele uhambe la ekhaya siright kambe sisodwa sinoyimihle. Ele ngihambe la ekhaya. Umuntu ezongixosha la kini. Uma wena wasangizwe la. Hayi nina ngeke ngizixoshwe nina ke noma ngaba kusayini uma wena ngeke ngizwe ngani. Ingakho kuzomela uxoshwe umashonisa. Mashonisa. Mashonisa wandoni khuluma ngayo. Siyazi phela imfihlo yakho. Imfihlo yini lezi? Siyazi uthi la usuka khona usuke ubaleka kweletile umashonisa uzala uzohlala uhope ukuthi usafe. Mina ngoleta umashonisa. Nisatha leyo ndaba. Khohlwa wena yilokho uthi sithatha okubalekile ukuthi siyena yakhe futhi masimfone namasentshela ukuthi ula. And futhi siyamdinga umuntu omdala. Kodwa-ke mufuna singafonela umastand afanele ulalela ama-conditioner 5 isinawo. Ama-conditioner ke lawo. Number 1 so esikoleni, 2 ngesilale eminyango, 3 ngesilale phansi, 4 ngesikline thina la, 5 leyo ngane oyiphetha ngeziphatho ethini zophatho olwethu. Condition yokugcina emihlo usuyikhohliwe ukuthi thina abaphathi balomuzi. Niyakhuluma ngiyanizwa. Hayi, ngiyakhuluma shame. Nihambeni la yikho futhi into enikhulumayo. Hambani. Umani, hawu. Badlala izingane bo. Tick tock. Yebo, nelibhadi lambo. Sesihamba nje indaba yamashonisa. Into sezophela kujuzi ngela. Into engizoyithini lena? Hayibo. Khohlakile le ngane. Ngizokwenza nje dila nabo ngeke ngikwazi. Into engizoyithini lena? Yabona umlomo omkhulu emihlo yanginyanyisa. Yabo manje ngiyatatazela. Ngicika ingane yomfazi, Jesu. Kathula kanjani indaba yamashonisa? Sengifonela olwethu umntanami angangitshela ukuthi baba fethu. Hello? Ya mntanami kunjani? Right wena? Ngiyaphila sibengithi phone ngekuyibamba. Awusingibambile sini? Nginenkinga lana. Angizwani? Ngithi nenkinga la yabo lesicefiso emihle angazi ngempela ukuthi uthole kanjani ukuthi sikweleta umashonisa. Emihle. Papa lo mntwana. Angazi ngempela ukuthi bathole kanjani. Kuyimanje njena ke bathe bazomfonela bale number yakhe. Angiphume la endlini. Ngavele ngaduma ke ekhanda kangisazi ukuthi ngenzeni ngoba phela lo mashonisa ngasibulala manje ngasithola. Ngeke ngithethazelele ingane lethu. Vele ngitshela ukuthi umashonisa befika la uzothetha lo muntu. Sine sophindela la bese sihlala khona vele the right. Azokhuluma ke kade ngicabanga ngale yonke lento sonke lesikhathi. Mama usuke uthethazelele ingane. Yazi uhlakaniphile wena. Ngikade ngifuze ba. Phela mina bese ngiyisidumbu phela manje ngingasacabangeki ngingasazi ukuthi ngenze njani.
Kodwa wangisiza. Ayi angisabasabi khululeka nginabo. Bayabuya bo manje bahambile washing. Ngithe nje ngifuna u500 ngosuku nosuku ngebasana sesikoleni. Hayi, sijwayelana ngabe nje njengani? Yazi wena, walenza usuku lami. Ni-right ke kodwa? Right. Uzobuya nini phela ngiyakukhumbula. Sazi noma namhlanje ngizobona kodwa. Awubuye bakithi ngiyanikhumbula. Ngisawubheka udadewenu bengalena. Ngivelelwa ave ekhala. Yabo ngoba beyowasha nje amalodi amangaka. Isenjeni. Kufanele ngiyigade lengane full time. Ayikeni uhlele kahle khona la saphuthuma khona. Alright ke papa mntanami. Bye. Azahlakanipha ingane yami weJesu. Azongithola kahle lapha. Kanti mina nguba. Ngiyobhekela ingane. Nithathe day off namhlanje. Ama-Washington waqedeni? Yebo, social Washington. Hayibo, xa mfunda ukuma. Usuyangiphendula nawe. Hayi cha isikole sakho emihle ngiyasivuma. U500 sohlangana? Sithi sohlanganiselana nawe uhlanganisa ingane wena. Anyways, ngisho ukuthi uzohamba ngokuyitholela noma sikufanele mashonisa. Usaqhubeka uyangixosha. Okay. Ngiyadecide ke manje. Fonani. Mfoneleni. Angithi mina nginamali. Nana ninamali. Qhubekani ke nifone. Ngifuna afike la mayifika ngizomtshela kadayise lo muzi ukuze sothola imali. Nina ke vele sen experience le niyazi njani kulala eminyango nizoqhubeka niyohlala eminyango sesidayise lendlu le. Mina nezingane zami sibuyela la siphuma khona. So ke anyways sendidecidile ukuthi niyafona. Noma niyowasha? Sosasha. Niyowasha. Sengibuyelwa ingqondo ke. Hamba niyowasha 500 ngiyawufuna. Kusasa futhi anini nasesikoleni. Wazwangisiza uletha singane emihlambi leli lezi. Hibo bese ngivevezela ngihlala nami hibo amagundwane lawo. Uzitela khona ngizowenzelini.